gaslight me. He gaslight me. He gaslight me. He gaslight me. He gaslight me. Thokozona. Alunginike ithuba ngichaze sikwenzakaleni. Kuzokusiza vele ukuchaza kwakho kosekwenzekile. Khuluma kanje manje pho. Engavithe ukuchaza. Okay manana. That day ngangitshela ukuthi uma uzobuya late. Ngathi sengiyaphuma ngiza kuwena waqhamuka. Wasuhlule yini ukungitshela efonini ukuthi awusethi? Mina ngiyafonela awubamba ucingo. Ngiyakwatap awungiphenduli. Okuchaza ukuthini lokho? Foni yami yasuyaphelile ibhetri. Ngangabe ngisakwazi ukuthola. Isone phela. Yazi mina ngigodela kanjani tate? Ngicasule kakhulu ngoba uthi 32 years. Lutho awuzi wena. Ngiyaxolisa ex. Hello ex. Mina ntombazana nayo angitsho yini ngathi la. Oh, nomuzwa ukuthi la yini. Khona yini? Wahla eyiwa. Wahla siyabona. Wesiphathi uyazi usingabona ubhanana tate. Uyamazi ubhanana weyisa kanjani ngathi ngiphomelele ukuthi yo-check ongabe usa-check. Ngiyaxolisa ex. Ngiyaxolisa. Uyazi ukuthi ubuhlungu kanjani ukubanjisa udongo. Uthi wena ngibambisanga nalento ngibambisa amade. Ugaphi uyasinika umnandi. Awu ngiyadlala. Ngitholile ke. Bengicela ngisukele endleleni yami.